Ngiyacela sibonge uNkulunkulu ngomkhuleko bese siyaqala. Amen. Baba wethu omuhle, Baba wethu oyingcwele, uphakeme wena wedwa nakubusuku nabo bonke abantwana bakho abazoba ingxenye yale nkonzo. UNkulunkulu wethu siyakhuleka kuwe ukuthi ubalekelele ukuzwa indaba esiyixoxayo njengalokhu sisuka nayo umkhosi wokuqala kuze kube kumkhosi wokugcina namhla esiqala kuwo. Siyawubonga umusa uNkulunkulu wethu ukuthi usuhambe nathi waze kwakulesi sikhathi, egameni likaJesu, egameni elinamandla. Umuhle ngezikhathi zonke Baba wethu oyingcwele. Siyabonga kakhulu, siyabonga, igama lakho lihle. Amen. All right. Ngicela ukunibingelela bazalwane nonke egameni lenkosi. Ngiyazi ukuthi kunabazalwane abaqalayo ukuba bahlanganyele nathi ekufundeni. Ngicela ukunamukela bazalwane eniqalayo kuba nathi abangene ngeweekend, abangene last week sesedlulile, nabangene namhlanje. Ngicela nizwele nisekhaya, ekhaya lokufunda la khona sithola khona imfundo esishiyelwe ngabapostoli, la khona sithola imfundo umlando, la khona siguduza ukuthi ezikhathini ezedlule kwenzekani okuthintana nendaba yethu okufanele siyiqonde esimi kuyo. So ke ngicela ukuthi nazi bazalwane ukuthi nibaluleke kakhulu. Sibonge nakumama uDlamini eThekwini osebenza kakhulu kulezi insuku efaka abazalwane, ebanikeza ilinki, eba-eda yena. Siyabonga kakhulu Mama Dlamini, umsebenzi wakho siyawubona, siwunakile ukuthi uNkulunkulu uyakusebenzisa ngale ndlela. Amen. Nabanye ke abanayo ilinki banganqeni ukuba-eda abazalwane, ninganqeni bazalwane, kodwa umuntu ede usumchazele ukuthi kufundwa iBhayibheli lona lodwa, asifaki imicabango yethu, ngoba abazalwane abaningi sebejwayela intshumayelo ezikitazayo, intshumayelo ezibhakela isono, intshumayelo ezingama-motivations. So lapha nje bazalwane sichaza nje iqiniso njengoba linjalo. Uma kubuhlungu kothile olalele, akusithina esimenze ukuthi ezubuhlungu, kodwa imibhalo iyona exoxayo la. Nami nje angisho lutho, imibhalo eshoyo. Nawe awusho lutho, imibhalo eshoyo. So uma umuntu ekhalela lokho ukuthi sichaza
umbhalo ngokungasikhona ayikasondele eduzane naye asilekelele ngoba siyamthanda umuntu ongasilekelela ohambweni esiluhambayo ukuze sihambisane naye ahambisane nathi. Siyabonga kakhulu ke bazalwane. Ke ngithi ke namhlanje bazalwane, umzalwane okhulumayo umsa ubaba umsagazu eNewcastle, umntwana kaNkulunkulu osebenza ngokwe-authority yeBhayibheli lonke. Angilikhethi iBhayibheli bazalwane, ngithi asisakufundi lokhu, sifunda lokhu. Lonke lilungele ukufundisa umuntu kaNkulunkulu ukuba aqonde imfihlakalo zikaNkulunkulu, aqonde ukuthi umuntu la ekholweni ukholwa kanjani, uhamba kanjani. Yonke imibhalo ilungele ukuqondisa nje lokho ukuze isilungise uma besifunde kabi siqondisa imibhalo ukuze sifinyelele eqinisweni lona lodwa, hayi imicabango yethu. Amen. So ke namhlanje bazalwane sizoxoxa ngomkhosi wokugcina. Lo mkhosi bazalwane ubizwa kuthiwa umkhosi wamaTabernacle, the Boots Camp. Sizochaza bazalwane ngendlela efanele ewudizevayo lo mkhosi ukuba siwuchaze. Kodwa ngaphambi kokuba ngiwuchaze, ngicela ukuthi sibuyele emuva kancane. Sithi lemkhosi ewu7 bazalwane imelele umthetho kaMose. Umthetho kaMose wonke uphelele. Sizoyizwa lento ka7 ukuthi isho ukuthini. Njalo makukhulunywa ngo7 ukuthi u7 umelele ini, sizoyizwa. So ke imkhosi ngithi yayiwu7, imkhosi eyayigujwa kwaIsrayeli. Laba abantu ababegubha lemkhosi ababefanele ukuyigubha lemkhosi, i-audience yakhona uIsrayeli. Asingeni indawo thina bezizwe. Umuntu kangayibuza umbuzo athi, pho sifundelani into engasithinti? Into eyenza sifunde ukuthi iyasithinta ngokweprofeto, ukuthi lokhu kwakumelele ini, lokhu kwakumelele ini. Ngoba bakhona abantu abasakwenzayo ngenxa yokuthi abazi ukuthi it was just a shadow. Kwakuyisithunzi salokho okwakuza sekwafika. Lokho sekwafika sekuphelele. Asisakweneti lutho, noma uIsrayeli owayekhona akasakwazi ukuqhubeka uma esekhona namhlanje uIsrayeli. Aqhubeke athi ukweneta ukwenza lezi zinto ngoba kwafika lapha eziphela khona. Thina kabezizwe asizange singene nangena ukuba sigubhe lemkhosi ngoba kwakuyimkhosi yakwaIsrayeli, the holy convocations, okwakufanele njalo bayipractice, bayirehearse, bayenze ngezikhathi zayo. Hayi ngiyethemba kezwakala bazalwane. So ke lemkhosi
siyibale sathi itholakala lapha ya encwadini yamaLevi chapter 23. Namhlanje ke sizokwenza umkhosi wokugcina. Ingakho sithi senza umkhosi wokugcina obizwa kuthiwa iSukkot. So lo mkhosi wokugcina siqala namhlanje upart 1 wakhona. Nawo sizowukhonza kanjalo njengalokhu besikhonze eminye imikhosi. Sithi part 1, part 2, part 3. Asazi kokugcina kuphi. Kuyoya ukuthi sihamba kangakanani. Ngoba kuyenzeka isheshe iphele, kuyenzeka ibe mide ngenxa yokuchaza okudingeka kuchazwe. Ngiyethemba ke bazalwane seniyayazi imikhosi yasekuseni. Imikhosi yasekuseni kodwa mingaki bazalwane? The dawn feast, the feast of dawn. Akekho ngakhumbula mingaki lo mkhosi? Hey niyakhohlwa Okay, kulungileke. Kulungileke bangcwele nisakhohliwe. Leyo mkhosi okuthiwa imkhosi yasekuseni iwu4. Umkhosi wokuqala ukhona ukhumbula umkhosi wokuqala? Pasika. Yini? Ipasika, the Passover. Thank you very much. Owesibili umkhosi ubani omunye ongazama? Umkhosi wesibili Isinkwa esingenamvubelo. isinkwa esinganamvubelo. Omunye umkhosi olandelayo njalo ngogudi njalo nisuke ninikeze amavesi nisho nje kanti anisakukhumbuli futhi nikusho kangaka abazalwana? Hawu kahlembo. Umkhosi wesithathu yini? Isivuno sokuqala, the first fruit. Owesine umkhosi wesine hayi shothi anazi lutho nangomoya oyingcwele impela. Hayi senawamukela nje umoya nonke la. Ingathi nifuna ukubhajathizwa ngomoya. Umkhosi wesine Okay, umkhosi wamashumi amahlanu. Ya Baba Luthuli. Imuphi lo mkhosi lo? Bengishayicele kakhulu ngoba bengithi i-Festival of Harvest. Oh, buyishayiceleni ba? Bengishayiceleni mfundisi. Yeah. Okay. Umkhosi lo ya la kwasukuma khona indoda yathi abadakiwe. Imuphi lo mkhosi lo? Okwakugcwaliseka isiprofeto sika Joel. Pentecost. Pentecost. Umkhosi wesine ke yonke lemkhosi ewu4 ibizwa kuthiwa imkhosi yasekuseni.
Sorry. Imkhosi yasekuseni ngoba iyona engasekuqaleni eveza ukuphuma kwelanga ukuthi la mphumela uIsrayeli ilanga lensindiso, the feast of dawn. Leza njani ilanga uIsrayeli lamphumela, bese kuba nemkhosi emithathu okuthiwa imkhosi yokushona kwelanga. Imiphi lo mkhosi le? Umkhosi wecilongo. Umkhosi wamacilongo. Owesibili, Day of Atonement. The Feast of Atonement. Okugcina, The Feast of Tabernacles. yilo siwenza namhlanje, umkhosi wesikhombisa okugcina. Emva kwalomkhosi awusekho omunye umkhosi, igcwalisiwe yonke imikhosi noma umthetho kaMose. Umthetho kaMose ugcina ngomkhosi wamathabanakele. Sesizofunda ke ukuthi amathabanakele amelele ini, ayesho ini. Ngiyacela ke nilalele kahle bazalwane. Ngiyacela nilalele kahle ngoba la kudinga ukuthi sithi masiqeda lesi sifundo ubusakhumbula ukuthi uJesu uthe angizile ukuzochitha ini kondlo. Angizile ukuzochitha ini? Umthetho nabaprofeti. Umthetho nabaprofeti. Kodwa ngizokwenzani? Nokugcwalisa. Ngizogcwalisa lezi zinto zombili. Sesikubonile ke lokho okuningi njengoba sifika la sekunjani, sekugcwalisekile. Sesiza kokugcina uJesu lemkhosi mingaki imkhosi uJesu ayigcwalisa esesemhlabeni? 4. You 4. Are you sure? Oh, no, 3 ba? You 3. Yes. Imuphi namuphi? Mkhosi wephasika, umkhosi wesinkwa singanamvubelo, umkhosi wolibo lokuqala. Bese kuthi mingaki imkhosi uJesu ayigcwalisa esehleze esihlalweni sikayise? You 4. Yes. Ya iwu4. Ilo wosuku luka Peter esukuma, bese kuba ilo wamacilongo, bese kuba ilo wokubuyisana okuthiwa iatonement, bese kuba ilo wanamhlanje iSukkot, umkhosi wamathabanakele. Okay. So ke isihlokwana sethu esikhulu kulesi sihloko sokuthi umkhosi wamathabanakele, the main theme sizobheka ukuthi umkhosi
kuthiwa lo umkhosi wamadokodo. Abanye ke ngeke bazi ukuthi yini amadokodo abangasazi kahle isiZulu. Umkhosi wamadokodo umkhosi lo esiubiza ukuthi Sukkot. IsiHebheru leso ukuthi amadokodo. Sukkot is SUKKOT. Sukkot. KOT ngasigcineni. So ke lo mkhosi wamadokodo, amadokodo amadlangala. Mhlawumbe sengidipha kakhulu Gogo B. Usangizwa? Cha baba badlangala ngazi. Ngamanye amazwi umkhukhu. Indawo yokuhlala ababengena kuyo bahlale phakathi. Kuthiwa lokho yidokodo. Noma amadokodo noma zindawo uNkulunkulu athi abozakha bahlale kuzo. So ke amadlangala ke ngesiZulu babehambe bakha amadlangala amadokodo. Okay? So ke ukugcwaliseka kwalolu hlobo lokuhlala uNkulunkulu ayibanikeze khona. Angithi uma sithi idokodo lokuqala ilelia elibizwa kuthiwa Eden. Eden lokhu ukuthi Eden, the Garden of Eden, kwakuyithempeli lelo, idokodo lelo. La umpristi oqala okuthiwa uAdam wayekhonza khona. Wayehlangana khona noNkulunkulu bakhonzane khona. So idokodo livela lapho lokuqala okungukuthi ithempeli. Lokhu ukuthi amadokodo ayemele ithempeli. Ayekhomba ukuthi kuyoba nethempeli. Nayo iEden ilokhunga iEden, insimi yase-Eden yayisentabeni. Ikhomba ukuthi uSolomon mayisefika akha uzokwakha naye entabeni akhe idokodo lokuthi abantu bangene khona bahlangane noNkulunkulu bamkhonze khona uNkulunkulu. Okay? So ke lokhu ke kwalamadokodo ngasekugcineni kwamihla yethu idokodo lethu ngubani? NguKristu. Okay? uKristu naye akwenze kube kusha kuthiwe he has made a new thing. That new thing is a new creation. Isidalwa esisha la uNkulunkulu nesidalwa bezohlala ndawonye. Amadokodo uNkulunkulu wayefuna ukuba abantu bakhe bahlale naye emadokodweni. That is umkhosi wamathabanakele. Asiyibambeke kanjalo ukuthi the Feast of Tabernacles uma isiba fulfilled ila uNkulunkulu now will come down or was going to come down when it is fulfilled and adwele with his people in Christ. And then in Christ, that is the new creation. La khona abantu sebenziwe isidalwa esisha. Umzulu
nomXhosa nobani sekuphelile, nomGriki nomJuda sekuphelile. So ngamanye amazwi all the Gentiles kwaphela ngabo, and all the Jews kwaphela ngabo. Kwakhandeka manje a new man, a new creation in Christ, in the new land. That new land is Christ, and Christ is creating new man in the new land. Bese yena noNkulunkulu through the Holy Spirit bahlale nalomuntu kube into eyodwa kungasahlukaniseki. Noma ke ngathiwa sesiqedile ke le lokhu ngale sesivele sayiqeda. Okay, then bese kuba ke ke sibe nale statement sale theme le ukuthi umkhosi wamadokodo wawuyisithunzi esikhombisa inhloso ehloswe nguNkulunkulu. Yini inhloso? Inhloso is the purpose of God. Ukuthi this is the purpose uNkulunkulu ayihlosile le phambili. Ngesikhathi kwenziwa lomkhosi wamadokodo kunenhloso, purpose yokuthi uNkulunkulu yini le ayikhomba phambili ayihlosile ngalento. Inhloso ke yayinkulu kungeka uNkulunkulu yokuthi uNkulunkulu uyohlala phakathi kwabantu bakhe. Leyo nto leyo yayizogcwaliseka kuKristu. Leyo nto leyo yaboniseka noma yabonakala ebandleni lalesa sikhathi soPaul, futhi yapheleliswa uma sekukhandwa isidalwa esisha. Yayizokhombeka ibonakale ebandleni leliya abapostoli abethunywe kulo. Balakha liqalaphi lakhiwa, liqalwa lapha ku-30 AD. Ngesikhathi kufika umoya noma kwehla umoya ngosuku lwePentecost. Umoya wayezokwenzani? Wayezo-asharisha abangcwele, ngoba yaqala lapha indaba yokuthi kube khona into entsha eyayizohamba nento endala. Into endala kwakungumthetho, the old house, umzimba omdala. Kwangena umzimba omusha, zahamba parallel lezi zinto. Kusukela ke ku-30 AD yaqala inkathazo. Bahamba kabazalwane, bahamba a period of 40 years. Inkathazo ikhona, persecutions zikhona. Niyakhumbula ukuthi uPaul uphenduke, umoya oyingcwele sehla, umoya oyingcwele eseqalile uku-asharisha ibandla ukuba lihambe le period ka-40 years. uStefane uyafa ngo-34 AD. Ibandla seliqalile lapho lingene enhluphekweni. uStefane ukhandwa ngamatshe, ubona izulu livulekile. Ubani ongathi kwangasizona inhlupheko lezo?
sizozizwa inhlupheko ezehlela uIsrayeli esehlane for the period of 40 years. uIsrayeli kuthiwa wafa wazala ingane, zonke lezi ingane ezazalwa ehlane yizona ezawela iJordani. But bonke laba abanye bafa kwasala only 2. Yini babulalayo? Babebulawa ukungakholwa. Inhlupheko zasehlane zabenza baphelele ehlane ngenxa yokungakholwa, babhujiswa. Njoba kade sibona ku-atonement ukuthi uIsrayeli ongakholwanga wabhujiswa in the period of 40 years, at the end of the 40 years. Wadliwa umlilo kwakuthiwe ibeast izodla inyama yakhe, imshise, imhlabe ngeimpondo, imqede nya. Same thing eyenzeka lapha ya ehlane bephuma eGibhithe, yiyo futhi le ephindayo lapha ya kwi-atonement. Hallelujah. So ke bazalwane, ngifisa ukuthi siyibambe kahle ngoba isiyakhulumeka manje. Asijahe ndawo, sizoyiphinda nje kahle, siyicole kahle. Ngiyacela sesingena kuma sub themes. I-sub theme yokuqala ukukhumbula ukuvikelwa nguNkulunkulu ehlane. uNkulunkulu wabavikela abantwana bakwaIsrayeli ehlane. So uNkulunkulu wayefuna bakukhumbule lokhu ukuthi njalo uma becabanga ngoNkulunkulu bacabanga uNkulunkulu ebavikela ehlane kuzo zonke izinto ezazibehlela. Kodwa ngaphezulu kwakho konke ukuvikelwa kwabo bevikelwa uNkulunkulu. Ngicela uye ku-23 kumaLevi. Bevikelwa uNkulunkulu. Bona abakushayanga mkhuba lokho. Kusho ukuthini ukuthi abakushayanga mkhuba? They did not take it into madoda. Azange bakuthathe notice, they never notice it ukuthi uNkulunkulu wenzani uma yenza nje. They disregarded everything uNkulunkulu abenzele yona ehlane, abangayinaka. So ke ngalokho uNkulunkulu wabajezisa wabaqedela khona ehlane, akwangawela muntu, kwawela nje laba kuphela ababamba ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu uthi abawela iJordani bawelele ngaphesheya, ngoba indaba yabo yayingapheli ehlane, yayiphelela ngaphesheya ekuphumuleni kwabo ezweni lobisi nezinyosi. That's where la uNkulunkulu yayibafuna khona to come to him, to his land. The land that was promised to them is the land of the living, is the land la kungafiwa khona. Amen. 23 verse 42 to 43. Umbhalo wamaLevi chapter 23, Leviticus 23, 42, 43. Amen. Siyafunda verse 42. Niyakuhlala emadokodweni izinsuku eziyisikhombisa. Bonke abangabokuzalwa kwaIsrayeli bahlala emadokodweni. 43. Ukuze izizukulwane zenu zazi ukuthi ngabahlalisa abantwana bakwaIsrayeli emadokodweni
ekubakhipheni kwami ezweni laseGibhithe. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Amen. So ke siyezwa ke labazalwane ukuthi uNkulunkulu uthi bayokuhlala emadokodweni. Amadokodo yiwo la angamathabernacle. Bayohlala emadokodweni ayeyisikhombisa. Ayeyisikhumbuzo sohambo lwasehlane. Lamadokodo ayisikhumbuzo sohambo lwasehlane. Yilo lo yathi sikhuluma ngalo ehlane bahamba 40 years. Amadokodo ke babezokhumbula ukuthi amadokodo sake sahamba ehlane. Number 2, uIsrayeli wayefundiswa ukuthembela kuNkulunkulu. Ukuthi bangathembeli kubo, bangathembeli emsebenzini yabo, kodwa bathembele uNkulunkulu. Impilo yasogwadule, ngamanye amazwi, the desert life. Lempilo yayisithunzi sohambo lokukholwa. Yayisithunzi sohambo lokukholwa. Kwakufanele bakholwe kodwa bangakholwa. Kwathiwa ke impilo yasogwadule iyo ke le eyayisithunzi sohambo lokukholwa. Kuthiwa babezohlala emadokodweni for how long? Niyakuhlala emadokodweni izinsuku eziyisikhombisa. Bazohlala emadokodweni izinsuku eziyisikhombisa. Konjwa u7 ngokweBhayibheli lisho something that is complete. uNkulunkulu wenza izulu nomhlaba, wadala nabantu nakho konke. Kwathi ngosuku lwesikhombisa uNkulunkulu waphumula, akangaphinde wasebenza. So u7 uma ethi uNkulunkulu bayohlala for 7 days, bekuphi? Emadokodweni. Okay, kufanele sikubhekeke lokhu ukuthi emadokodweni for izinsuku ezisikhombisa kungabe kusinikeza ini? Okay, la esifunde khona ku verse 42 kuya ku 43, la uthi lo mbhali lo myalo wawunikezwa uIsrayeli ngemuva kokukhululwa eGibhithe. Lokhu ukuthi banikeze ukuthi bazohlala kulamadokodo, bafundiswa manje ukuphumula, bephumula behleli noNkulunkulu, ngoba sesizwile ukuthi uNkulunkulu wayezohlala nabantu bakhe kuphi khona? Edokodweni. Okay, lo mkhosi wamadokodo ungumkhosi futhi owaziwa ngokuthi wenzeka njalo ngesikhathi esingasekugcineni kwezivuno zonke zakwaIsrayeli. So sizoyithola ke indaba yethu ukuthi ithini indaba
yokuvuna. Uma kuvunwa kufike kuvunwe isivuno sokuqala bese kuba khona isivuno esiphakathi nendawo la khona kungasathestwa ukuthi ukudla kokuqala kunjani sekuvuthiwe bese kuba khona isivuno sokugcina okuthiwa is a greater harvest. Sona ke senziwa ngasekugcineni. So nalapha lo mkhosi lo wawenzeka uma sekuvunwa isivuno sokugcina. Asiqhubekeni. Ngicela ungithathele i-subtheme yesibili, umkhosi wokuvunwa nokubuthwa kokugcina. Yiwo ke lo engena kuwo. Umkhosi wokuvuna nokubuthwa kokugcina. Uma kuvunwa abangakwazi ukuvuna is to harvest. Uhambe uye ensimini yakho uyovuna isivuno sokugcina sekomile, sekuzobuthwa konke kulethwe enqolobaneni. Inqolobane is a storage la khona kuvunwa kufakwe khona. Ngicela ungifundeleke ku Exodus 23 verse 16. Exodus 23 verse 16. Nomkhosi wokuvuna wolibo lwemisebenzi yakho oyihlwanyelayo ensimini, nomkhosi wokubutha ngasekupheleni komnyaka lapho ubutha imisebenzi yakho ensimini. Yeah. So ke la bekade kulinywa unyaka wonke uqala kuyalinywa. Tholakala isivuno sokuqala kube isivuno esilandelayo bese kuba is a greater harvest okuyi last harvest. So ke kuthiwa ke imisebenzi yabo le ababeyenza kulezi ivuno lezi ukhona awufanele bathathe okweshumi konke la beyokunikela. So ivuno zabo imisebenzi yabo ababeyenza kuthiwa ke lesi sivuno lesi abasenzayo okungumkhosi owawugujwa bewugubha ukuba ukuvunwa okuphelele kubonakalise ukuthi yini etholakalayo emasimini emisebenzini ekade beyenza. Lokhu kuvuna lokhu wawukhomba lo mkhosi wawukhomba ekuqoqweni kwabantu bakaNkulunkulu. Yini lo owuyikhomba noma lokhu lo mkhosi lo wawukhomba ukuthi uNkulunkulu ngelinye ilanga uyobaqoqa abantu. Angithi kade khalici ilongo emkhosini wamacilongo. Umkhosi wamacilongo bekumenyezelwa kuzo zonke izizwe zakwa-Israyeli, kumenyezelwa ukubuya kwabantu ngoba uNkulunkulu sekuseduze ukuvuna. Angithi sithele imikhosi emithathu, imikhosi yokushona kwelanga, umkhosi yokuphela konyaka, sekuzovunwa. Before kuvunwe ukhali icilongo babizwe bamenywe bonke, so bayalazi icilongo ukuthi sekusondeleke ukuthi sekusondele nokuthi babezomenywa ngali icilongo basondele eduzane. Mase besondele eduzane bese beyalungiswa besondezwa uNkulunkulu kwenziwe iatonement yokuthi bathethelelwe izono zabo zonke, zibekwe phezu kwalembuzi izono zabo, ngoba sekulungiselelwa ukuvunwa kwabantu, the greater harvest, okuyi main aim kaNkulunkulu, the main purpose ukuba alethe ukuhlengwa, the redemption, the salvation. Njoba ebazwisa lapha ya
laba bakwa-Israyeli behlele emathendeni behleli lo 7 days ubazwisa intokomalo behleli noNkulunkulu wabo. So ke uma sekuvunwa lokhu kuvuna lokhu kusho ukubizwa kwabantu bonke bakwa-Israyeli babuyiswe bazongena endaweni uNkulunkulu ababizele yona bezokwakhiwa babe isidalwa esisha. They were to be deposited into. Okay. Ukuvuna noma lo mkhosi lo uvuna uvuno lwemvelo lwaluyisithunzi sovuno olungokomoya. Lolu vuno enilibona belenza lapha emasimini bekhothoza bebutha konke bekikade kulinywe izandla zabo baqoqe kukhomba uvuno lolu vuno lwemvelo lwaluyisithunzi sovuno olwaluzokwenziwa uNkulunkulu ngesikhathi esingasekugcineni after the period of 40 years. Ngoba uIsrayeli yamkhumbula esesuka ehlane kuthiwa ngoba laba bazalelwe lapha ehlane abasokwe bonke bathi mabewela sebewelele eJerusalem eKenani bawele sebesokiwe sebenalo uphawu beshayiwe uphawu lokuthi bangabaka uNkulunkulu bese beyangena ekuphumuleni. Lolu vuno lolu olwalizokwenziwa kwakuwuvuno olukhomba uvuno lukamoya ukuthi ngasekugcineni uNkulunkulu bonke abantu sebemenyiwe uze uthi uPaul ngecilongo lokugcina. Lokho kusho ukuthi ngecilongo lokugcina uNkulunkulu uzobamema abantu beze kuye babe isivuno sakhe. That's a great harvest. Lapho kwenziwani? Kwenziwa the ingathering. Ugatherishwa uIsrael wonke endaweni zonke uyabuya. Kukhona ke naleya nto ethi uIsrayeli wonke uyosindiswa. Ngiyacela ukuthi ninake ukuthi masithi la kuyogatherishwa uIsrayeli lolu vuno lolu lesivuno senziwa ngasekugcineni ngoba ngasekugcineni uIsrayeli iBhayibheli lapha yakoma Roma chapter 9 Romans chapter 9 chapter 11 kanjalo ukhomba ukuthi uIsrayeli uyosindiswa wonke. Kanti kahle lento ethi uIsrayeli uyosindiswa wonke ikhuluma ukuthi uIsrayeli lona okuthiwa yini? Akekho ukhumbulayo? Ukhona uIsrayeli lo obizwa ngokuthi umhlambi omncane. Yiwo ke lo mhlambi omncane uNkulunkulu wonke lo mhlambi omncane yilo mhlambi ofana nomhlambi loya owazalelwa ku40 years. Ngamanye amazwi uIsrayeli owazalwa ehlane yena wakholwa kwawumhlambi omncane wonke lo mhlambi wangena eKenani, but umhlambi omkhulu omdala awungenanga wona eKenani. Yini na? Abafunanga ukukholwa, bakwenqaba ukukholwa. Noma uNkulunkulu ebatshengise kangakanani ukuthi ubathanda kangakanani azange bayisondeze ekukholweni. Nangapha uNkulunkulu the period of 40 years from 30 AD to 70 AD umhlambi omncane yilaba balamukela ivangeli
during the transition period. Kwase uthi umhlambi omkhulu awangalamukela ivangeli, baqhubeka benza ubufebe njoba kuthiwa isifebe esikhulu, the great Babylon, isona esiyobanjwa ibeast, isidle ibeast, isiqede isifebe, umhlambi wonke lo kaIsrayeli, but umhlambi omncane wona wonke wasindiswa. Hey madoda, ibambe kahle ke le, iyafana ke naleya ya ngesikhathi bephuma eGibhithe, umhlambi omncane bonke laba bazalwa during the period of 40 years basinda bangena eKenani. Nangapha bonke laba bazalwa during the period of 40 years from 30 AD to 70 AD bangena kwi-new covenant, basinda lo mhlambi omncane wonke. So ngamanye amazwi uma kuthiwa all Israel would be saved, kusho the little flock of Israel. How little is little? Okay. Sithatheke manje, sesisalelwe iminute, ngizomkhava u3. Isub theme number 3, uKristu njengedokodo langempela likaNkulunkulu. Ngifundela uJohn 1 verse 14. uKristu njengedokodo langempela likaNkulunkulu. Babehlala emadokodweni, lawo madokodo lawo ekhomba idokodo langempela okwakuzoyiwa kulo. Yes. NgokaJohn 1 verse 14, ulizwi waba inyama wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo yakhe, inkazimulo njengeyozelwe yedwa kuyise, egcwele umusa neqiniso. So ke laba bazalwane siyazi ukuthi uKristu wakha phakathi kwabo, waba ngumuntu, that is incarnation. uKristu waba ngumuntu phakathi kwabantu, ulizwi wakha phakathi kwabo. Uma kuthiwa lapha phakathi kwethu kusho bona, the listeners, thina as the readers sithi phakathi kwabo, ngoba abaningi bathi ngokufunda kanje bayifake nabo. Okay, uJesu uyindawo yokuhlala kukaNkulunkulu phakathi kwabantu. Ngamanye amazwi uKristu uyi-new land where people will be able to land in him, in Christ. Uyindawo kaNkulunkulu phakathi kwabantu. uKristu uyiland, thina sithi sisemhlabeni bazalwane. Sengikhuluma ke sesisonke ke sesikuKristu, sithi sisemhlabeni. Umhlaba siubuke sithi nanku umhlaba. Thina uNkulunkulu asinikeza umhlaba wethu. Umhlaba wethu utholakala kubani? uKristu. Bonke abamamukela uKristu during the period of 40 years ba umhlambi omncane, uNkulunkulu athi wonke lo mhlambi omncane wawusindisa. Njengalokhu sibuka isibuko kuIsrayeli ukuthi bonke abaphuma eGibhithe bashabalala, kwase kuthi laba bazalwa ngalesi sikhathi sika 40 years bona basinda. Okay, konke okwakufanekiswa yitende kwagcwaliseka kuKristu. Itende lalikhomba uKristu, limkhomba as the land, as the house,
as a temple. Lapha yaniyakhumbula kumaHebheru chapter 3 verse 5 kuthiwa nathi siyindlu kaKristu. Kuthiwa uKristu naye uthembekile njengendodana kweyakhe indlu. Siyiyo thina leyo ndlu. That is, after everything has been done, sesiyindlu kaKristu. We are that temple. We are that tabernacle. La uKristu ehlala khona. La thina sihlala khona. Usukwazi wena ukuthi mawubuka uKristu uzibone wena kuKristu. NoKristu uma ebuka wena azibone yena kuwe. NoNkulunkulu uma ebuka indodana yakhe uKristu abone ibandla, abone the new creation, abone into athi umzalwane yinto nje ehlangene sibondane, into engasahlukaniseki, impuphu namanzi neswayi. Uma sekuphekiwe sekundawonye akusahlukaniseki. Kulapho ke la kwakuyiwa khona, the destination. Okay, asimthathe no4 usub wethu, sub theme number 4. uJesu njengamanzi okuphila nokukhanya kwezwe. uJesu ufaniswa njengamanzi okuphila nokukhanya kwezwe. La sifunda uJohn 7 verse 37 to 38 noJohn 8 verse 12. 7:37 to 38. John 7 verse 37. Kepha ngosuku lokugcina olukhulu lomkhosi uJesu wema wamemeza wathi, uma ekhona owomileyo ageze kimi aphuze. Ngithanda lokho nje bazalwane kuthiwa ngosuku lokugcina. Lona umkhosi wokugcina. Umkhosi othi akuvunwe konke okutshaliweyo emasimini. Uthi uJesu ke ngomkhosi noma ngosuku lokugcina ageze kuye omileyo aphuze. Yes, Okholwa yimi njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kuyagobhoza imfula yamanzi aphilayo. yilokho nje okufunekayo ukuthi kulo 40-year period kufanele bakholwe abazosindiswa. Yibo labo akuthiwa umhlambi omncane okufanele bangene to this new land, to this new mhlaba. Okay, so feel it at 8. Yes. Okholwa yimi njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kuyagobhoza imfula yamanzi aphilayo. Yes, funda ke u8:12, John 8 verse 12. John 8 verse 12. Ngakho uJesu waphinda wakhuluma kubo wathi, mina ngikukhanya kwezwe, ongilandelayo kasoze ahamba ebumnyameni, kodwa woba nokukhanya kokuphila. Ongilandelayo akasoze ahambe ebumnyameni, noma ahamba ebumnyameni, kodwa woba nokukhanya kokuphila. uyoba nokukhanya kokuphila. Ngoba kuye uJesu, in this new land where we are made a new creation, a new man, kunokuphila khona. Akufiwa la, akuphunywa, akufiwa. So ke le ndaba ke isinikeza into ethi amanzi omkhosi akhomba kuKristu, ukuthi kuKristu kunokuphila okuphakade. Amanzi okuphila uKristu.
bonke laba bantu abavunwayo balethwa ekuphileni. Izibani zomkhosi zakhomba uKristu nazo ukuthi uKristu kulapho la sithola khona ukukhanya kwethu. uKristu futhi uyisizinda salomkhosi. Muphi lomkhosi? Lomkhosi esikhuluma kuwo ukuthi kunguphelela, ilapho la kuphelelwa khona. Ilapho la sithi uma sesifikile la sifike ekugcineni la zonke izinto zipheleliswa khona. Siyagcina ke labazalwane, sigcina ngo sub theme number 4. Sesiyoqhubeka kusasa ku sub theme number 5. We've got 10 themes. So sizoqhubeka nje part 2 lo ozobe sengena lapho. Indaba yethu ke bazalwane ke siyibambe la. Ngiyacela ukuthi nikunake njoba sengifunda kanje, sifunda sikubuka konke kanye manje ngoba lena isiyahlanganisa. Kufanele sisibone isithombe esiphelele. Amen. Ukuthi nakho la siphetha khona sizothola khona ukuphila kwethu okuphakade. Ayike bazalwane, asibonge uNkulunkulu ngomkhuleko sifinyelele endaweni ephephile.